Hayi, angivele ngingahlabeleli. Lord, I want to be there. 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 To be there. For I'm going to be asking you to sing the song from your heart. Please forget about whoever next to you, whoever can whisper anything in your ears. Just connect. Do anything that can make you connect to the spirit. Lesi sikwenze wabala. Uhloniphe isikhathi sakho, uhloniphe umswenko wakho, uhloniphe insipho ogeze ngayo, uthi, "Baba, ngiyabonga ukuthi ngila." Ngalesi sikhathi ukuhlonipha isikhathi sakho, I'm not trying to pass any joke. Umcibisho lo wesibili lo ogwaza kungakaphela unyaka. Nisixolele mangathi kuyishow, akuyona ishow. Ngokomthetho bekufanele mina as ubhuti wabo ngimnikeze imic. Umfana oqala, owesibili anikeze omunye, nomunye anikeze omunye, nomunye anikeze omunye. Nomculo maye khona ongacontribute ukuthatha imic ebese siyamnikeza yona, siyibeke phe kwecoffin, sithi, "Hamba qhawe lihle." Because akufanele ukuthi ibuye lento kwesithathu. Asingayenzi phela, sesikhulile. Asingayenzi phela into kungathi ishow noma wonke umuntu uthi sizoya nini kuloya mcimbi wokufihlwa kwabanqobi. Today this must come to an end. And sinamandla olimini lwethu lokuyikhuluma. uNkulunkulu, yindaba kube ngathi asikhuli? Ubani ozophinda athenga omunye umswenko wokuzongcwaba kubanqobi again? Asikhuleni manjena. Asikhuleni. Kade ngaqala ukucula, kodwa ngeke ngikwazi ukureplace umzimba womuntu osengasekho. Ngingacula nisukume nonke, nijabule nonke, nizwe ukuthi uculile ubaba uThixo omkhulula. Akasebenzi namhlanje, kusebenza ukuthi sikhulume, sivuselelane, sazane ukuthi singobani, siqhamukaphi, siphumaphi, siyaphi. Yes, bashile abanye bathi we are tired of being ama-artist are broke. Yes, ngeke siye kukuba broke because negospel esiyiculayo ithina asiyibaluli kuyo, thina sibalula yona kithi. Izosihlonipha kanjani le gospel esiyiculayo? Ufuna ukuthi nabeze emva kwethu bazokwenza ama-flops enziwa wobabo kwadileya kwaze kwaba la. Niyazazi zingaki izinto esingenazo ebekufanele ngabe saba nazo before we go for that mistakes? But ngoNkulunkulu we've been able to wake up. Silidabulile lelo fa leli sacusha kulona nemgogo, sadlula, namhlanje sila. Mina, I'm not gonna be ncinzaring you. I'm not gonna be pressuring you until you die, but I'm gonna be ncinzaring you until you wake. Azile bengakuyona i-competition, by the way. Bengakona uku-introduce amabhizinisi and nawonke ama-categories esinawo. Besizobhodla and sizothi la asikhuze lo mkhuba ungaphinde wenze la. Asike sisukume, sime ngenyawo. If ungathanda uyeke, uhlale phansi, but sizokwenza lento. I'm not gonna be begging anyone to do lento. And enye into ekufanele niyenze yodwa, ungasho ukuthi thiwa ubaba womna, anginendaba nawe, but sizokwenza lento esizoyenza. Sizofika lenkemba. Akwazi ukuthi kungafa kuhamba abantu ababili egroupini and pioneers in KZN bahambe belandelayo within the end of the year. Sinama-artist ahlonishwayo kade efikile la istage. If ungasuzwa nje after this incident omunye useshonile, kuzothiwa yini? Ayikho lento. Ngicela sivala amehlo. uNkulunkulu ngeloselungileyo, wena Thixo nomuso nothando, wena othembekile kunabo bonke onkulunkulu, wena nkulunkulu ovele ekuqaleni, wena nkulunkulu osiphilisayo, wena nkulunkulu ohlengayo, wena nkulunkulu olondayo, wena nkulunkulu ogcinayo, wena nkulunkulu ofihlayo, osandla sakhe sisekela ukuphila kwethu. Asizile ukuzoba ngcono, asizile ukuzozwakala, asizile ukuzovela ukuthi singobani, kepha uNkulunkulu sizokhala kuwena, sizobubula, sizothi, "Baba, akubukengabukeke ngathi kuyajwayeleka." Yebo, ukufa kujwayeleke, kepha siyacela kuwena uNkulunkulu, sizovala lenxeba nalesibhobo lokufa engena ngaso kuleli khaya. Labantwana bayondle emakhaya, labantwana bavusa imphefumulo elimele, labantwana baqinisa abantu, labantwana bayiphilisa kwayibona ngalento. Ngiyacela uNkulunkulu egameni lawo wonke amaciko akhona, wena uyithemba lamathemba, nguJehova Sebawoti, wena uJaira, uNisi, uKadesh, uShalom, uElonai, uAdonai. Wena uNkulunkulu awukazi uhluleke. Wena uNkulunkulu uyalalela futhi izulu nawe uqobo lwakho awukhohlwa. Ukhumbule ngenye imini uNkulunkulu ukuba sake sakhala kuwena, lokhu makube izithelo, lokhu okwenzeke namhlanje makube imbewu ezoqhumisa izithelo ezinhle kubanqobi nakwamanye amaciko. Sicela usivalele ukufa baba, konke siyacela ngegama negama lenkosi yethu uJesu Kristu nangamandla kaMoya Ocwebileyo, manje naphakade, amen. Uyasilwe silwela, Jesu uyasilwe hela, maqede asibiyele imini nobusuku. Simakade uyasilwela, silwela babuya silwela hela, yebo asibiyele imini nobusuku. Abazi and uyabazi ubuhlungu bethu, yasilwe silwela, yasilwela silwela, yebo asibiyele, yebo yimini nobusuku, umthulisi wabadabukileyo uyasilwela. Uhamba nathi, uhamba nathi, uhamba nathi, uhamba nathi, yena uhamba nathi, asibiyelele, yebo imini nobusuku. Ngikwenzeleni awunkosi yami, ngikwenzeleni kodwa nkosi yami, baba ngikwenzeleni kodwa nkosi yami, ngikwenzeleni wena nkosi yami, wamangithukhuza ebunyameni, wena baba uhleli unami, uhleli unami, wena uhleli unami, uhleli unami baba, wena uhleli unami, uhleli unami umuze bunyameni, wena uhleli unami, wena nkosi yami. Awu kodwa sanibona bazalwana ke.